UJesu inkosi. Uyabusa. Sizongena emthathini wezulu. Ngibingelele umoya ogcwele uphakathi kwethu. Ngibingelele iy'nceku kaNkulunkulu zonke nokhathini ibida. Obaba bonke ngababingelela egameni likaJesu. Omama bonke ngababingelela izinkazela kaNkulunkulu abasha iy'ntombi ney'nsizwa ngiyibingelela abanamandla laphana emuva ithimu abasiphathele uhlelo ngiyababingelela ushayela ugubhu naye ngiyambingelela egameni likaJesu Kristu, amen. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu empilweni yami nje kugcwele ukumbonga uNkulunkulu, kugcwele ukumbonga uNkulunkulu empilweni yami, kugcwele ukuthi uNkulunkulu uye yedwa oyinkosi nomsindisi empilweni yami. Njengoba ngicela le ngoma ngithi uNkulunkulu munye, bakhona uNkulunkulu abakhothanyelwayo, bakhona uNkulunkulu abakhonzwayo, kodwa mina ngibonga ukuthi empilweni yami munye uNkulunkulu. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu angenzele umusa angidonsele kule ndawo. Akekho njengaye, akekho nongafaniswa naye egameni likaJesu. Sizoya ezwini kaNkulunkulu. Ngizocela nje uzongifundela akangibambele laphana umprofethi uIsaya uchapter 45. Sizoya ezwini kaNkulunkulu nje ngibekele lapha kunamavesi nje amabili, uvesi 2 novesi 3. UNkulunkulu munye bazalwane, uNkulunkulu munye, uNkulunkulu munye. Sengathi impilo yami bengavuma ukuthi ngithi nje uNkulunkulu munye, ngingabi nawo amanye amathemba noma ngabi nabo abanye uNkulunkulu, kodwa nje ngibuka uNkulunkulu yena yedwa okuyena odale mina egameni likaJesu Kristu, amen. Ngizocela ukufundele osethulile umprofethi uIsaiah chapter 45 funa nje verse 2 no 3. Isaiah 45. Yebo. Uverse 2. Yebo. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho, ngihlelembe amagebhugebhu, ngaphule izivalo zethusi. UNkulunkulu munye. Uthi uyena uyohamba phambi kwethu noma phambi kwami, ahlelembe ebese ephula ivalo zethusi. Akekho omunye uNkulunkulu ongenza lo msebenzi empilweni yami nakuphe kwempilo yakho mzalwane. Njengoba lizophuma ibandla, uNkulunkulu munye, munye futhi uNkulunkulu ozohleleva aphule endleleni yonke abazobe behamba kuyo. uNkulunkulu munye ozohamba phambi kwabo ahleleve ebese ephula ivalo zethusi. Qhubeka mntwana kaNkulunkulu. Nginqume imigoqo yensimbi. Uthi uNkulunkulu ebese enquma imigoqo yensimbi. Kusho ukuthi uNkulunkulu ethi akukho okungahlulayo. Uma nje thina siphambi kaNkulunkulu siyingcwele, sithobekile, uNkulunkulu wethu uzohamba phambi kwethu ebese eyahlelemba aphule ivalo zethusi anqume. Amen bazalwane. Uma nje thina singcwele sivuma ukuthi uNkulunkulu empilweni yethu munye, unamandla okwenza lo msebenzi ukuba ahambe phambi kwethu, obekungasivukela kungasivukeli ngenxa yokuthi yena sehambe phambi kwethu. Cela ukuphindela mntwana kaNkulunkulu eqaleni uvesi 2. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho. Yebo. Ngihlelembe amagebhugebhu. Yebo. Ngaphule izibhalo zethusi. Yebo. Nginqume imigoqo yensimbi. Verse 3. Verse 3. Yebo. Ngiyakukunika ingcebo yobumnyama. Yebo. Nemfuyo ethukusiweyo ezindaweni ezisithekileyo. Yebo. Ukuba wazi ukuthi nginguJehova okubiza ngegama lakho, uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngilithanda lapha engasegcineni. UNkulunkulu uyasazi. Wazi ngisho igama lami nelakho. Konke kusesandleni sikaNkulunkulu. Oqondene nje negama lami uma mina kuphila ubungcwele. UNkulunkulu unamandla ukuthi konke obekade kuboshiwe uNkulunkulu akwazi ukwaphula. Aze akwephula ngisho ivalo zethusi. Anqume ngisho amen bazalwane imgoqo yensimbi. Okwami kufanele ngulwele ukuba ngcwele phambi kaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu ezohamba phambi kwempilo yami. Kuthi ofana bekuyavuka phambi kwempilo yami kungavuki. Ngenxa yokuthi kuhambe omdala kuney'nsuku phambi kwami. Egameni likaJesu. Isihloko sendaba esizokhuluma ngaso uNkulunkulu ayangibuyisa sona. Kodwa asivume bazalwane ukuthi uNkulunkulu ahambe phambi kwethu. Asivume abe i-leader yempilo yami neyakho. Kuthi ofuna bekuyavuka endleleni uNkulunkulu akuthulise. Akekho namandla okwenza lokho. Munye uNkulunkulu uye kuphela onamandla okwenza. Akekho omunye uNkulunkulu ongakwazi ukwenza lo msebenzi egameni likaJesu. Isihloko sendaba esizokhuluma lapha kwaso. Njengoba wena uyigugu kimi. Njengoba wena uyigugu kimi. Uhloniphekile emehlweni ami. Nanjengoba nginguSimakade. Njengoba wena uyigugu kimi, uhloniphekile emehlweni ami, nanjengoba nginguSimakade. Uma umntwana kaNkulunkulu emesaba uNkulunkulu ebuphila ubungcwele, ngicela wazi ukuthi wena phambi kaNkulunkulu uyigugu futhi wena uhloniphekile. Uma nje mntwana kaNkulunkulu umesaba uNkulunkulu uphile ubungcwele, uyigugu uNkulunkulu futhi wehloniphekile, kusho uNkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu. Cabanga ukuthi bazalwane, igama elithi igugu, uhloniphekile, igama elibalulekile kumuntu lelo. Uma ethi nje umuntu, eyi, kunento yami enginayo eyigugu engiyithandayo, athi omunye, eyi, ubaba wami noma umama wami, eyi, uhloniphekile kimi. Uthi uNkulunkulu, njengoba wena uyigugu kimi futhi uhloniphekile, kusho uSimakade. Bazalwane, uma ngizokulwela ukuthi uNkulunkulu ngibe yigugu, kungibiza ukuthi angibuphile ubungcwele, kungibiza ukuthi angimesabi uNkulunkulu, kungibiza ukuthi empilweni yami ngazi ukuthi uNkulunkulu munye. Anginaye omunye uNkulunkulu futhi anginalo elinye ithemba. Ngisho besingavuka empilweni yami, kodwa mina kumele ngazi ukuthi uNkulunkulu wami munye. Mina ngiyigugu. Akusho ukuthi uma seyivukile ubugugu bami buyangisusa, bungenza kusuke kuNkulunkulu ngenxa yokuthi sekuvuka izimo empilweni. Wena uyigugu futhi uhloniphekile, kusho uSimakade. Ngicela uzokufundela sibheke laphana ku-Isaya ku-chapter 43 sizosuka kuvesi 1. Ngizowasho nje amavesi bazalwane masiqhubeka nezwi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Isaiah 43. Yebo. Isihloko. Ukuhlengwa kukaIsrayeli. Ngicela bazalwane wazi ukuthi njengoba uNkulunkulu ethi uhamba phambi kwethu, uyahelemba amagebhugebhu, uyaphula ivalo zethu. Sithini ihloko alibonga? Ukuhlengwa kukaIsrayeli. Ngicela wazi ukuthi la uhamba khona noma mina la engihamba khona sihlengiwe. Ibandla likaNkulunkulu la lihamba khona noma la lisazoya khona, uNkulunkulu uhlengile. Kodwa akakwazi uNkulunkulu ukuhlenga ibandla lakhe lingekho emngceleni. Asikwazi ukusala sithi sizobubulela ibandla elizophuma liyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu singekho emngceleni. uNkulunkulu uzosizwa sikhulekela abangcwele abahambile uma thina sisemngceleni, ukuthi uNkulunkulu bahlenge eBCini esizovuka, emoyeni yonke engavuka. Uwe wedwa unamandla okubahlenga, uwe wedwa futhi onamandla okusala uhlenga umsebenzi wakho, Moya Ongcwele. Ngoba bengenzeka ukuthi baphuma abangcwele kusale kuvuka izimpi ngemuva, kodwa uyedwa umuntu onamandla okubahlenga ibandla, uNkulunkulu. Kodwa bazalwane, uma singcwele, akakwazi uNkulunkulu ukuhlenga singekho ngcwele. Akakwazi uNkulunkulu ukuhamba phambi kwethu ahlelembe obekungavuka kuzivukele. Ngisho izifo uqophe bezingavuka, kuzwakala ukuthi ubani akasavukanga, bokufanele avuke ahambe yokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ngenxa sokuthi kuye kwavuka izimpi endleleni. Kodwa uyedwa onamandla okuhlengela impilo yabazalwane, uyedwa onamandla okusihlenga bazalwane, uNkulunkulu egameni likaJesu. Phinda mzalwane ihloko lapho ekuqaleni bese ukufundela uvesi 1 ecela. Ukuhlengwa kukaIsrayeli. Verse 1. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe. Kepha manje usho kanje uJehova wena owakudalayo Jakobe. uNkulunkulu uyasazi. Usazi ngisho amagama. Njengoba kuthi munye uNkulunkulu, munye ngempela uNkulunkulu. Munye owazi ngisho ukukhathazeka ukuthi njengoba ngimile ngingikhumalo kuyini ekhathaza impilo yami. Kodwa uma mina ngizovuma ukuthi uNkulunkulu ngiyisidalwa sakho, uwe oqonda kahle, uwe futhi wenamandla okwaphula noma okulwa nazo zonke izimpi ebezingavuka endleleni yami, uze wahlula ngisho izimpi ebezingavuka phezu kwempilo yami. Phindela mntwana kaNkulunkulu ekuqaleni. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe. Kepha manje usho kanje uJehova wena owakudala Jakobe. Nowakubumba wena Israyeli uthi. Bazalwane, sila sizidalwe kaNkulunkulu, sibunjiwe. Siyubumba, singumsebenzi wezandla kaNkulunkulu. Okwami no nawe mntwana kaNkulunkulu kukuba sivume ukuthi uNkulunkulu ahambe phambi kwethu, asihole. Singabi nabo abanye uNkulunkulu noma amanye amathemba eceleni esicabanga ukuthi angaba yusizo kulolu bumba. Uthi usho manje, usho kanje uJehova owadala wena Jakobe, noma owadala wena mntwana kaNkulunkulu. Uthi qhubeka. Nowakubumba wena Israyeli uthi. Ibandla likaNkulunkulu libunjiwe uNkulunkulu njengoba nina. Singumsebenzi wezandla kaNkulunkulu. Okwethu kufanele singabi nawo amanye amathemba. Nelinye igama ebesingalimisa phakathi kwale ndawo. Ngaphandle kwegama elilodwa elilona elihlenga impilo zethu. Igama likaJesu Kristu. Qhubeka. Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Uthi uNkulunkulu masingesabi. Yena uhlengile. Angazi ke ukuthi uma ethi uhlengile bekuyikuphi obezovuka kusasa endlini yami. Kodwa manje uthi asingesabi. Ukubiza ngegama nami ungibiza ngegama. Uthi usihlengile. Iphindela lapho kudala kaNkulunkulu. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe. Sizidalwe kaNkulunkulu. Lokho kufanele kuphile kimi kuphile kuwe. Ukuthi ngingumsebenzi wezandla kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu mangesabi. Ungihlengile. Angazi kodwa le ndaba iyangihlupha. Bengelona izwi ebengithi ngizolifunda noma bengithi ngizokhuluma ngalo. Kodwa kubuyiswe le ndaba ngaba nje ngidlula kuyo. Kwamiswa le ndaba. Phinda mntwana kaNkulunkulu ekuqaleni. Kepha manje usho kanje uJehova. Kepha manje usho kanje uJehova. Owakudalayo wena Jakobe.